ukuthi soyiqeda leya backlog yama-RDP and lokho kudinga ukuthi thina sitshela umakhelwane asinike ivote lakhe somenzela izinto. The reason my comrades ngitshela into ebuhlungu upresident ukhipha amasoja ukuthi ayolwa namazamazama ayolwa nama-gangsters ukuze kuphele lobo bugebengu lobo. Lamazamazama mawaphuma emgodini lapha nicabanga ukuthi ayakuphi? Asebantwini. Lamazamazama mawaphuma emgodini liyashaywa amasoja eza la kithi emalokishini Azohereza kithi. akhona kithi amasoja. So president makathi illegal foreign ungalithinta usho ukuthini? Akathi upresident ama-illegal foreigners awafundisi ukurejista ngendlela right aphume ezweni labo ezezweni lethu ngendlela e-right ukuze mayegangile lowo muntu loyo sizomthola simbophe. Asinayo inkinga nama-foreigners, sinenkinga ne-illegal foreigner ngoba lizela ukuzoganga. Understand comrade? So lokho kwa-comrade funa sikwazi ukuthi uma asuka amazamazama emgodini eza la emalokishini nemisebenzi yethu isenkingeni kwakhona lapho. Akupheleli lapho comrades angithi. Lobu bugebengu abazobenza bayokufundisa abantwana bethu abangasebenzi ngoba bahleli. Uma ifika izamazama lifundisa umfana wami elokishini ukuthi uma ugubha lapho uzothola igolide ulishisa emva kwendlu uyothola imali. Uyoyenza umfana leyo nto leyo ngobani amathuba awekho.